thina sabantu uma kuhamba kahle sijaha ukuthenga izinto ezifancy, sifuna izinto ezifancy, sifuna ukuphila i-lavish lifestyle, sikhohlwe ukuthi iqhamukaphi yonke lento. Sifuna ukuthenga komanto kabizayo, sifake iy'ngane zethu amazinyo amagolide namasiliva. Sifuna nje ukubhreka ngempilo, kodwa kunabanikazi bayo yonke lento esikwazi ukuthi si-afford abasi-provide-ayo ngayo, esibakhohlwayo ukuthi nabo siba-appreciate ngemzuzwana nje engatheni. So ngiyacela abantu ukuthi bakuthathele ekhanda, bakwenze into eserious ukuthi idlozi lisibhekile, likhona, lifana nabantu esiphila nabo, kodwa ukuthi umehluko ukuthi asibaboni, but zonke lezi zinto esikwazi ukuzithola zingumusa wabo. Noma wena unenkolelo ukuthi kungumusa kaNkulunkulu, abantu abasixhumanisa noNkulunkulu thina idlozi, iy'ngelosi zethu thina yidlozi. Ngicela nje ukuthi sike sinike isikhathi sithi masijabule senze short nabo bayajabula, because sijabula nje sijabuliswa yibo. Ngithi ake nje siqwashisane ngezinto lezi ey'ncane singayinaki uma ukuthi thina abantu sesi-right, singayinaki ukuthi mhlawumbe sibuyisele back kubantu abokuyibona abasi-provide-ayo, sengisho idlozi kuphela. We remember them very well when it comes to ukuyokhala kwebona, but we forget them when it's time ukuthi siya-celebrate, sihambe siyobonga kubona. Idlozi akusho ukuthi soyoze mhlambe uhlabe inkomo noma imbuzi uma ufuna ukubonga kulona, and akusho ukuthi kufanele uhlale ulinde baze benze into ethile kuwena bakhombise ukuthi bacela ukuthi ubanake, upay attention kubona. Nawe nje uwumuntu ungayisukela konako ubakhumbule na something. For instance, umuntu mhlambe osebenzayo uthola ibonus, ngikhuluma kahle vele ngoba manje namhlanje iy'nsuku zawo vele ukuthi abanye benu bawatholile amabonus ngeyi-15 kanjalo, izolade kwi-holiday kwi-16. So abaningi benu babonasile, but bancane abakhumbulayo ukuthi they have to go emadlozini abo bayo-appreciate kona lokho abakutholile, ngoba it is not falling from the sky, kungumusa wedlozi njengoba unako. Baningi abawufunayo lo msebenzi usebenzayo abawutholi, baningi abafisa ngisho ukuzoshanela la usebenza khona abalitholi lelo thuba. Abanye bafisa ngisho ukuzokwenza itiye la usebenza khona, bazokwenzela wena itiye, abalitholi ithuba. Abanye bancamela nokuthi ngingama ngisho esangweni nethwe imvula, nginivulela isango nginivalele, but abalitholi lelo thuba. Wena njengoba ulitholile kwazi kwashaya lesikhathi wathola nebonus, ukhumbulile ukubonga idlozi noma ulinde baze bafake le moto yakho ku-accident kwima ubakhumbula? Ulinde ukuthi uzugule noma baqede lo msebenzi unawo kwima ubakhumbula ukuthi they do exist, they do provide? Lapha edlozini asingayi ngoba siyokhala siyophahla, because most of the time lapha ekuphahleni kwethu siphahla sikhala, asiphahli sihappy. Siphahla sikhala, siphahla sibiphile, siphahla sibambe inyembezi. But masike sayithola lento esiyifunayo, we turn our backs kubona labantu esicelile kubona ukuyibona basi-provide-ayo. Yazi kanje lento, okay,
I may not know ukuthi abanye abantu kwamanye imikhakha yamadlozi babonga kanjani, but mina as ukhathini nawe wena umuntu ozazi ukuthi okay unedlozi lamanzi une water spirit unama water spirit ancestral yonke leyo nto or inzuzo, ngingakuyalela ukuthi ungenza kanjani. It's not hard, it's simple. Yabona nje okuncane onako uku-achievile, always remember ukuthi it's not coming or falling from the sky. It comes from the grace of our ancestors. Ungathenga neinkukhu zibe yi-2 or zibe u-3, perfect maziyi-3, one for abogogo bakho, one for abomkhulu bakho, and one for abantwana lesibabiza ngamanono, because nabo bayasinakekela. Yibona abantu abayizengelosi labana amanono ngoba badlule emhlabeni besa innocent, bengenazi izono. Umntwana oshone under 10 years, lo mntwana innocent, because noma yini engabe thu yenzile akayenzi ngomqondo ophelele ngeplan yomuntu omdala. Umntwana innocent lo, labo bantwana kuthiwa amanono. So izona ingelosi ke zangempela lezo. Sengisho ukuthi ungabakhohlwa-ke uma kuthiwa ubonga idlozi, ngoba na ukubonga idlozi kubalulekile ungakukhohlwa. Ungathenga inkukhu ey'ntathu, eyamanono, eyabogogo, eyabomkhulu, uye nje emsamo wakho, noma uhlala endaweni ekanjena, uhlala efletini okuphi, uthole iplate lenamela, ufake impepho yakho, ushisa, ukhulume, wenze nje utshwala besiZulu. Ukuhamba noma ngaba yi-1, noma ngaba mhlambe ngebhakethi 20 litre wakho wenza utshwala, wenze leyo nkukhu leyo uyihlaba uyilalise khona lapho ekhoneni lakho la beka khona impepho yakho, ukhulume nebatshele ukuthi mawuthi idlozi lakho okhathini, ubatshele nina bombanjwa bogutshwa bagutshwa impunzi, nina mangongono naphekwa nembokodo kwavuthwa yona. Bengithi nje ngoba ningigcinile kwaze kwaba la, nangipha lokho okuncane enginako ngiyaphila, nabantwana bayakwazi ulala bedlile, abahambi inqunu bayaqhoma. Nangu nami engithi anginibusise ngako, nginigqugquzele ngako ukuthi kuloko enikwenzayo qhubekani. Ngiyazi ukuthi kubonga okuncane kubonga okukhulu, nako lokho okuncane kuze kube kukhulu kuyakhuliswa, kube kukhulu kuyachelelwa. Chelela uthando lwamadlozi akho ukuze nawo akwazi ukuprovide kangcono, ngoba ukuphonsela inja ithambo wazi ngeke izibonga enye into leyo, but ukwenzela umuntu angabongi, it does not sit well nanoma kuba akuhlali kahle kuthina abantu basemhlabeni. Imagine laba abangakwazi ukuyikhulumela amadlozi, bazokhuluma ngoba sebemosha izinto. So uma wenza kanjalo-ke nje wenza lezo nkukhu zantathu ubamemeze bonke bogogo nabomkhulu namanono, ubanike lezo inkukhu, cha ngithi ngicela nidle la, ninamakhehla nalo ukuhamba lwenu, nabogogo bakudala babekhona abathi mase beyigugele bayiphuzele utshwala, ubatshele nje bazobambisana la, bese uthenge nama-drink nje namakhekhanyana, kungonakele lutho, not like uzozumema abantu wenza ilathi. Thenge nama-drink namakhekhe ubeke lapha, then ngakusasa nizovuka nidle nje nomndeni, ungabiza noma ubani abayiphuzela utshwala, uthi nabo utshwala madoda, hayi bekunokuhambana ngenzile. The time kubonga labantu obabizile badlala idlozi liyabonga. Uma wenza into egcekene ekhaya kwangajabula abantu bakhona abazile abayi-attendile leyo nto, know very well ukuthi nedlozi alijabulanga. So ma wenza kanjena uyenza le ndlela ukuthi uya-appreciate edlozini, bize labo bantu bakuphuzile utshwala. Ngiyakutshela kuningi okuzokwehlela empilweni yakho, zizoloku zenzeka izinto, akekho umuntu ozokwazi wena hawu wenza ngani,
uyithatha phi le nyanga yakhe esikuvusile yakwenza kanje, kanti uyacabanga futhi uya-appreciate ngoba la edlozini akufunakali ulinde baze babe ne-anger, excuse me, akufunakali ulinde baze babe ne-anger ukuyima usuthi uyabakhombisa ukuthi babalekile nabo. Show them ukuthi babalekile kusasemnandi, ungalindi kuze kunakala. Abantu abazijwayeze ukuthi okay, mhlambe noma benginethenda, even ngomholo wesithathu kwithenda ungakwenza lo, noma uyasebenza utholile umsebenzi ungakwenza lo, noma kabe kade wasebenza mhlambe at least once in 6 months time ukwenze lokho, because usasekhona nje la msebenzini uyaqhubeka, kungumusa wedlozi. Uyasebenza uyitholile le bonus, kungumusa wedlozi. Ngicela nje abantu bayibambe lapho, sizoba right isihambana. Abonga ukhathini.